sibile lesomukele kuyi-channel kaMupasonic, i-channel enyuflick. Sicela nizobalekile ukusubscribe nokulike nokuba imember nokunikela kuyi-channel Muna Amandla. Namhla sibheka iphupho likagcina impilo kaMpunzana 2142 uthi sawubona basa ngicela ubuze kusho ukuthini uphupha insipho. Insipho ke into enesigeza ngayo ubuso, sigeza ngayo umzimba, soap ngathi soap, guess soap. Ngabe insipho yaka Lifebuoy, ngaba ilux, ngaba iSunlight, ngaba insipho i-DIY lesizinselelo nemakhaya. Ngabe insipho yaka Jungle Magic, ngaba insipho yakuphi depends. Ukuthi insipho but ngeke ubuze ukuthi manje usho ukuthi iphupha iSunlight, uyothi push ukuthi iphupha ilux no insipho. So na ke singakusho number 1, uma uphupha insipho kupha usithole njengolubu uma uyihlafuna noma uyidla, lokho kusho inkinga, kusho isikhathazo sokubhekana nazo noma kusho amango kuzodinga ukuthi usiphendulele kuona esikhathini esizofika kungekudala. Number 2, uma futhi insipho kupha uluhlobo ogeza ngayo, lo ngasho ukuthi mhlawumbe kumele wena ugezwe noma kumele uzihlambulule amathunzi amnyama ngaba yichitho njalo njalo. Kwabanye kuyenzeka kube ngoba mhlawumbe kufanele ageze idalo, kufanele ahlambulule idalo, kuyenzeka asenze kanje. uJobe 9:30 noma ngigeza ngamanzi eqhwa ngihlamba izandla zami ngensipho. Uma Lucky 3:2 uthi ke ngubani ongathwala usuku lokufika kwaso, ngubani oyakuvuma ekubonakaleni kwaso na, ngokuba njengomlilo wocwengesisayo nensipho yomhlanzi. 3 siyakuhlala sicwengisisa sihlanza isiliva sihlambulula amadodana kaLevi siwahluze njengegolide lesiva aze anikele ngemnikelo kuJehova ngokulunga. 3 futhi umphupha insipho kupha oluhluma ugeza ngayo, lingabe lisho insindiso, lingabe lisho ukuzalwa kabusha, lingabe lisho ukuphenduka esonweni sakho. uJeremiya 2:22 ngokuba noma ugeza ngesoda uzithathele insipho eningi ububi bakho bulotshiwe phambi kwami, isho inkosi uJehova. Kanti uIsaya 1:25 uthi ke isandla sami siyakubuye sibe phezu kwakho sigeze okungcolile kungathi ke ngesepha sisuse konke okungcolile kwakho. For uma uphupha futhi insipho uPaul uhluma uyithenga, lungasishidingo senhlambuluko noma ukugezwa okanye nje kuzobe kunenqubo yokuhlanzeka okwenzakalayo emzimbeni wakho, yabona, noma kuwena nje empilweni. Number 5 kuyenzeka futhi uphupha insipho kubo Paul esithanda njengolubu uma igcwele amagwebu, lungayisho inkohliso, lingasho ithemba eliyize nanokuthi mhlawumbe kumele uqaphele ungasemhle ukube singcipheni yokuthola kanzima ngenxa mhlawumbe ungathembeki kwakho entweni ethile, yabona, noma yokubandika ehaba. Number 6 yenza futhi uma uphupha la insipho kubuPaul esithanda njengoluhlu uma ubona izinsipho inhlobo eziningi zezinsipho noma ke uhlobo lwensipho eningi noma insipho ezahlukahlukene eziningi. Lokho kungakhomba ukuphumelela, ukuthuthuka noma ukuphakama emkhakheni wakho. 7 kuyenzeka futhi uma uphupha insipho kubuPaul luhle uma inephunga elimnandi, lusho isikhathi esihle sesiguquko ezinhle nokuthi mhlawumbe ngenzeka kunethuba lokuxazulula inkinga futhi ke isizotholakala ke ngokusheshsha isixazululo, yabo. Number 8 uma uphupha futhi insipho kuPaul uma iwucezu oluncane, ngoba lokusho ukuthi lolu khomba isikhathi sokuswela izixazululo ezifanele nezanele enkingeni esikhungethe. Ngenzeka umuntu okhungethwe inkinga but you don't have enough solutions and reliable solutions to your problems, yabo, or required solutions to your problems, yabo. And yeah, sibambela besibheka nje uphupha insipho, it can be any insipho. Ungaphupha uyithengelwa insipho, ungabe uyayithenga wena noma bayakuthengela, bayakunika, kungenzeka kusho nje ukuthi ufanele ukuhlanjululwe noma kunesidingo sokuhlambulula idalo. Siyabonga kakhulu, be blessed. Kulela